Esifundweni sanamhlanje sifunda ngoku-multiply ama-binomials. Lana isibuzo sokuqala uthi multiply and simplify. La sino-x squared minus square root of 6. Ithemu yesibili sino-x squared plus square root of 2. Lana kumele manje si-multiply si-simplify. Iy'ndlela zokuthi sikwenze lokhu kuningi la kodwa ngizofuna ukuthi ngibonise indlela ezokwenza ukuthi niqonde kahle ukuthi le nto le abayifunayo kumele sithole kanjani. Ngingenza isibonelo la sika-a nama-bracket a times x plus y. Sithatha lo a lo simultiply x sithole xy, simultiply futhi u-y sithole u-ay. Lokhu-ke kuyafana-ke nalokhu esizokwenza la, sisebenzisa yona le nto le. Sothatha lokho konke okula kule bracket simphinde ngakho u-x squared. Lo siphinde ngayo ngo-2x. Shuthi yonke le term le engapha le sizophinda ngayo le term le engale. Siyakuthatha lokhu siphinde ngayo x squared, sikuthathe futhi konke lokhu lokhu yonke le expression le sizophinda ngayo x squared, siphinde ngayo futhi i-square root 2. Sobhala ukuthi x squared minus square root of 6 or si-multiply ngalo x squared loya. So mthatha lo x squared lo simbeke ngapha eceleni. Sithi minus plus. Lokhu uma uthi uyakubheka kahle kahle kuyafana nalesibonelo lesi engisenze lapha eceleni. Uthatha le kokungaphandle umultiply ngakho lokho okuphakathi. Yiyo the same thing, just ukuthi la basisebenzisa la mathemu abasinike wona. Okay, uma sengiqhubeka-ke lana sothatha u-x squared, la bracket x squared plus square root of 6 minus square root of 6 times square root of 2. Uma sekunje into esizoyenza manje ukuthi sizosimplifya. So multiply, sithatha la mabhloko ngaphandle x squared times x squared no-x squared times square root 6 square root of 2 times x squared square root of 2 times square root of 6. Yile njengoba senzile la ngo-a simultiply a la ngaphandle no-xy. So kuyafana lokhu izoba no-ax plus ay. Simultiply ngayo lokhu okuphakathi kwama-bracket futhi x squared simultiply ngakho ngayo lokhu okulaphakathi kwama-bracket. So sizothi x squared times x squared sizothola bani? Sizothola u-x to the power 4. Manje sithi x multiplied by square root 6, so it minus x squared square root 6. Okay, uma senje-ke bafundi, lokho sikwenzile ngapha kumele siphinde futhi sikwenze ngapha. Sothi x plus x squared square root 2 bese sithi x squared square root 2 multiplied by square root 6, so it's minus, sazi ukuthi mangabe si-multiply square root you just multiply the terms, ama-terms aphakathi kwe-square root njengoba kunje. Sizove sifake i-square root esisodwa bese sithi 6 times 2 bese sizothola u-12. Manje sizothatha yena lo, sothi sithatha yena kuzoba u-12 ngaphansi la kule square root lezoba u-12. Uma inje-ke kumele sihlanganise lokhu okufanayo phecelezi okungama-like terms. Njengala sino x squared square root 6 plus x squared square root 2. Lokhu kufana kumele ngikuhlanganise kube into eyodwa. Le nto le kumele ngihlanganise ngi-add ibe into nje eyodwa ngoba ama-square root 6 no-square root 2 kuyima-coefficient ka-x squared. Okungu-square root of 2 bese i-negative square root of 6. Lokhu-ke yikho-ke lokho kulaphayana ngizoqala ngihlanganise khona. Ngiyazi uma ngiphinda ngo-x squared kuba into eyi-1
So uma kunje fana nokuthi ngikhiphe i-common factor kungu-x squared sele ngo-minus square root of 12 singahlukanisa kanje-ke square root of 12 is equals to square root 3 times square root of 4 and square root of 4 siyazi ukuthi ungu-2. Uma inje ngathatha lo 2 lo ngibhaka nge-2 multiply by square root of 3 yiyo nje ngizoyibhala la minus 2 square root 3. Manje kumele ngehlise lo x to the power 4 x to the power 4 plus bracketini okungu root 2 minus square root 6 bese kuba x squared. Manje lana into esilokhu uma multiply x squared ngiphinda ngimultiply ngalokho kusema bracketini ngibe ngithole khona lokhu lapha ngaphezulu. La yoku solver yokumultiply yokusimplify le sibalo esinikwe sona la. Abanye basebenzise i-FOIL method. I-FOIL method siyazi u-F lo umele first, u-O umele outer, u-I umele inner, u-L umele last. Sivame ukuyisebenzisa ke uma ngabe ivame ukusetshenziswa uma ngabe ke kusolva isibalo esifana nje ngalesi ke ekunama brackets lapho angisithandisisi kahle because abafundi babuye bascram kodwa banga understand ukuthi kwenzakalani. Njengoba ukuthi first so multiply x to the power 2 no x to the power 2 sithole x to the power 4 but outer lokho ukuthi so multiply x to x squared sim multiply no square root 2 bese lana sizoba no plus no plus x squared so plus root 2 x squared. Bese ke siba ne-inner, the inner ones okungu square root 6 lana square root 6 no x squared sithatha sofala lo minus square root 6 times x squared bese the last ones ke okungu square root 6 multiply by square root of 2 zoba minus siyazi ukuthi square root 6 multiplied by square root of 2 is square root of 12. Kuyafana nalokho kula ngaphezulu. Kuke nje ukuthi sisasebenzisa i-FOIL. I-FOIL imfishane kepha impendulo zethu ziyafana ke. Ngiyathemba ukuthi bafundi niqondile lento le ebengizama ukuyichaza la. Mase kunje siphela lapho isifundo sethu namhlanje asihlangane futhi isifundweni esilandelayo ngokuzayo.